Imumba la mina lo la netimoni. Imanje la mina lo la netimoni. The future ya mi futhi netimoni. Awungeke. Oh no. Yazi ngifike lokuthandaza. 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 Ebu ngike ngithule ngibiza uCharles. Omkhuleka ifiso zami ngizekhetha. Imovie manje phambili lami ngizophenya. Idemoni lizo Let's imali yona manje. Ngithunyiwe futhi. Yewena. Thatha lo video. Uzoyenza nje. Hey, pass the bomb on now, John. Second. Can allow one. Awukuthi umphathi uzokwenza. Awukuthi ngumphathi. Manje awuzwa kahle. Indawo yokuhlala usanayo nje manje. Sekwenzeke nenkinga lapha. Ungayi. Ungakayi. Angazi noma ungakwazi mhlawumbe ukuzohlala nami. Ayikho inkinga ukuthi uma ngizohlala isikhashana hayi forever. As long as you're safe. Uzoba right. That's a safe place. Oh, mana ingubo sizomsanda ndawo ingubo. Mhlawumbe sizomthola ezinye ngoba Uzongizana. akusho yona inkinga. Hayibo, kwenzani? Uthanda ukubanzi imana khona kodwa Sorry. ngisacela umsiza amanzi okugeza yabo. Okunye sokuxoxa angisele isikhathi sokamanje plan sokuphuthuma khona. Angisiza amanzi okugeza. Okay, right, ne? Right. Madoda ngiyabonga ukuthi ngenzelile umsebenzi. Umuntu ocheka lo. Mphathi. Mphathi. Madoda u10. Ngingedwa. Ngathi ngiyazabalaza. Ngithi mi wangicela. Ngathi kwasho ukuthi ngingedwa mphathi. Ngingedwa.
Angazi baqhamuka ngephi. Ntombazane hambile mphathi ihambile mphathi angazi kanjani mphathi amadoda awu-10 ngingedwa mphathi ngiyazabalaza mphathi kodwa mphathi ngingekenzeka mphathi ngizamile mphathi ngalwa nami ngazabalaza mphathi kodwa manje angazi bavele baqhamuka ngemumva ngathi ngiyababaza nami ngiyazabalaza nginsizwa nawe uyangazi-ke mphathi mphathi kodwa ngiyazama ngiyalo mphathi angazi kanjani mphathi ngane leya bahamba mphathi bathatha nesibhamu sami. Madoda kuzomele sithole indlela yokuthola lo mlisa lo. Ngicela wena. Yezwa mntazi. Ya, kezwakala lokho futhi ngifuna kwenzeka. Thembisa mphathi wami. Wena ayikho into engifuna ukukhuluma nawe nje. Thembisa mphathi wami ngizobuya nawe. Ayikho into engizokhuluma nawe njengamanje. Bahlinza bonke. Bathi nike mina Soqala sokhishwe yimina. Ngithe ayikho into engifuna ukukhuluma nawe njengamanje. Ngcono uvalele umlomo wakho. Futhi suka la hamba. Hamba. Njalo mphathi. Hamba la. Manje pho ukhathi wami-ke ukuthi phela ngisebenzile phela nami lapha mphathi. Awumxoshe la. Mphathi. Kokuqoqa mphathi ukuhle uyazi nami mphathi awuyilutho ngaphandle kwami. Into wayiqala nami mphathi. Kodwa wena namhlanje wena uzongilahla ngenxa yalaba. Ngiyakutshela mphathi. Yekele. Qala phansi la. Mphathi awungimisi. Buya man, buya. Kodwa mphathi ngazi wena mphathi. Ngazi ubungeke mphathi uzowenza ukuthi ngingekho. Laba olwazi nabo labo bafakwe yimina egemini mphathi wami. Mphathi wami. Awuhlala phansi. Okay. Yazini, lalelana. Okwamanje yasigodukeni samsobona ukuthi senze njani emakithi. Indlela amathamba. Dlala kanjani? Okuningi soxoxa kusasa. Ngizozwa ngami yonke into. Hello. Yebo ngikhuluma noba. Ya, mimi Jabas Chief. Wala store. Ngakwazi ukuphuma bani ngiyathanda ukukhuluma nawe. Okay, singaphuma manje. Alright. Hayibo Ntombi, ukhuluma nobani? Ngithi ngiyabuya. Uyaphi? Manje ngisuya ngedwa. Uyazi mina ngihlala yo, ngibizela uClever la. Ngizama ukufona. Ngiwahambile amaguma namathafa ngizama ukuthola umuntu ofana nawe akekho ofana nawe akekho ofana nawe akekho ofana nawe